Mbukelo omuhle ngibingelele emagumbini onomhlaba enyakatho eningizimu ishona nasempumalanga. Mbukelo orekhaya namhlanje sobheka ukuthi inhlanhla yakho kuyenzeka nomuntu ayithathe noma umuntu ayiphambanise. Ake sikhuleke. uNkulunkulu uyaphila egameni lakho mongcwele. Okumbukelo ombuye njengamanje ngiyamkhwela egameni likaJesu. Ndebe zomhlaba uNkulunkulu ongcwele sikhwela kuphila nenhlanhla nenkazimulo nokuvikeleka emzimbeni wakhe. Konke akufisako umbukelo ombukele njengamanje kukhanye bese kuyaphumela egameni laphakade. Amen. Umbukelo okhona ekhaya. Ngiyazi ufisa into eziningi empilweni yakho. Ufise kuvusa ekhala kini, ufise ukuba nenhlanhla, uthola umsebenzi, uphumelele. Ukhona umuthi, zikhona iwasho. Kodwa kukhona abantu abakadalelwe kuphi emthini. If bageze ngewasho, bafuthe ngewasho, bahlambule ngewasho, into ibe yiwasho noma ibe ngamanzi empophoma noma amanzi esiziba. Umbukelo khona ekhaya, asazi iphiwo eyifana nawo. Umuntu uyayithatha ini? Hlehla yakho umbukelo khona ekhaya. Umuntu uyenzeka akuphambanisele. Umbukelo khona ekhaya ngani ngokwenhlanhla. Kufuna ukukholwa kakhulu kuphi edlozini lakho nasesithweni sakho. Usicele ukuba sikusize abantu abakusizako abantu abahamba kubona bangaphambanisi ini hlehla yakho umbukelo khona ekhaya. Angathi uma ehlola umuntu abheka ebese hawukela lokhu onako wena kupha uNkulunkulu nabanye ngoba sigcine uyakuthatha uyakuphambanisa ugcina into engasaya phambili khona ekhaya lapha ikhona induku yokuthi sikugezise mbukela ukuba ugeze ufake inaliti uthi wonke umuntu ongicabangela okubi nomuntu ongimenza okubi empilweni yami nofuna ukuganga ngesithunywa sami manje ngenhlahla yami angaphumeleli sinika thina inalithi sinike nenduku khandlela elibovu bese uyageza mbukelo ekhaya amanzi ogezeka waqisa kuphi ekhakini noma uhlala khona mhlawumbe ekhaya umama wakho noma kagogo wakho waqisa khona ekhaya bayindawo manzi usugezeka mbukelo ekhaya. Ngiyakutshela bheji, akekho umuntu oke alinge ukugangani ngesithunywa sakho noma ngenhla yakho. Uthi mathi ubiza igama lakho zimjelize zimtheleke inalithi athi ubiza yonke into abayisho nje ngawe vele kumosheke umbukelo okhona ekhaya. Abantu kuyenzeka bethathe ini inhla yakho bayivale izobe khona lokhuya, kodwa ngemvumo yakho kwesinye isikhathi nawe uvume yonke into, uvume yonke into umbukelo ekhaya. Ungavumi bagange ngawe, ugcatshwe ungazi ugcagcabela kuthini, uhambe ugezise ungazi ugezela kuthini. Kwazi okwenzako umbukelo ekhaya, ungabi dedengu ngani ngempilo yakho. Inkosi ikubusise Dlamini nokuphi empumalanga ngimthandaze mina ngikufakele kwitetifu awufele ekhaya ufele ekhaya sekusebenze uphumele ekhaya ujabulile bonke abantu abafuna umsebenzi bazowuthola. Inkosi ibusise, amen.